Kwenza kwethu waze wangaphela emlonyeni yethu umnumzane lo oyibalela impofu umnumzane Ivo umlungu lobo lokhu umbona etrenda kulezi insuku ngokulala-ke namantombazane akuleli loMzansi Afrika. Angiqale ngubingelele ngamukele i-channel eMaSweet Media Production. Mangabe uqala ukufika gcina isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kwenza kwethu bayazibuza abantu ukuthi January ngabe ngubani na belokhu bebona kutrenda amantombazane usuku nosuku. Iningi lamantombazane kuthiwa wasendaweni eyasethembisa endaweni ke yaseGauteng alokhu ke evela kule website kalomlungu Ivo hamba ke lala namantombazane akuleli loMzansi Afrika. Kanti ke kube sekuvela nokuthi cha akusiwona wakuleli loMzansi Afrika kuphela kodwa nakwamanye amazwe akuleli ke lase-Afrika ko Nigeria nako Kenya. Kanti ke nangaphandle kwase-Afrika umlungu uhambe nje ezwisa ehambe kezenzisa emantombazanyeni ikakhulukazi ke asemancane. Eliviki nje seliye emaphethelweni emva kokutrenda kwalerato bekade ke yena ethi wayengayithanda into ayekade yenza sekuphinde ke kwavela ke esinye isiqephu ke manje sivela ke nje kuthiwa ke esalosisi ombona esandleni sakho sesigudla. Usisi ke lona ke uvela ngebhadi nje emva kokuthi ke kube khona umuntu otholeke iwebsite yakhe ke lomlungu wabe ke sehambe yakhona eyowathatha ke lama video esiyowafaka ke ku TikTok ebaveza ukuthi ke naba osisi abake ke balala naye lomlungu futhi ke abanama video abo anama views amaningi kwiwebsite yomkhuba. Kushuthi ke naye ke lo sisi ke ube kuamanye ke awo ke lama video afakwe ku TikTok kwase kuba khona ovelayo ukuthi cha mina ngiyamazi lo sisi kukhona ke lapho agane khona futhi ke nezithombe zakhe zikhona einkundleni zokuxhumana. Bamphikisa abantu bathi cha unamanga akwazi ukuthi ke umuntu ovela kulama video seganile khona manje njalo nje wathi cha kanti ke hayi ukugana nje kuphela usezeke washada ngisho ke nokushada njengoba ubona ke njengamanje esithombeni sakho abantu ke sebeqhathanisile kulesithombe osibonayo esandleni sesinxele kuyisona besikade sikwi video noma ke mhlambe isinqanyulwe kwi video bese kuba ke lesithombe esesandleni sakho sesikudla kuye ke lontombazane ohleli ngaphambili nobhuti lo akahleli naye eduze kwakhe kuthiwa ke uye kanye umkhonyana wakhe usisi lo. Zihambe ezihamba ke inkulumo lezi ke sasizafika kuyena ke usisi wayibonela ke wabe ke sezama ukuthi ke enze i-damage control ngokuthi ke athi cha uyavuma impela uyena lo kodwa ke impilo yakhe yakudala le video le indala akusiyona into yamanje. Imbono ke ihlukene ke abanye bathi ke cha uqinisile usisi engeke azavuma ukuthi ke alaleke nendoda izimshuthe ekubeni ebekezazi ukuthi ke useganile. Abanye ke bathi cha unamanga ahlaza cwe. Ivideo le iyabonakala futhi ke nomzimba wakhe uyasho ukuthi ke alikabikho ushintsho olukhona emzimbeni wakhe olikhombisa ukuthi ke ivideo indala. Kwenza kwethu lahlana ema comments sixoxa ngalolu daba ungitshela ukuthi ke wena kube kuthiwa ke uyilensizwa eganwe ke lo sisi yaphansi ke le eLimpopo bongenze njani kulesimo sokuthi ke umuntu wakho sevela ke emavidweni ebukwa ke izwe lonke eleleke nomlungu ongaziwa ukuthi ke uvela kuphi kuyo ke le video sisi lo wenza yonke imikhuba le ongayicabanga mhlambe nje oyibonele engaze ke naye angifakazele ngebhadi ke asikwazi ukuthi ke sifake ke ama video anje yaya lapha kwa YouTube kodwa nje akehlangane ema comments ungitshela ukuthi ke wena kube kuthiwa ke uyilensizwe eganene naye lo sisi ubongenze njani kulesimo. Ngiyabonga cela uzingakhohlwa ukulike no subscribe asihlangane ema comments.